ithuba uNkulunkulu asangigcinile emseni wakhe. Ngifisa ukuba uNkulunkulu mekuthandile wakupha izwi ngegama likaJesu. Indlela ohamba ngayo nangendlela ophila ngayo kufanele ukhombise ukuthi usuzale kabusha ngesisu sikamoya. Uyekile okwezwe kepha wathatha okukamoya. Indlela esiphila ngayo maKristu akube le ndlela nathi ekhombisa ukuthi sesifundisekile, silahlile kwasezweni, simlahlile u-Adamu omdala, sathatha u-Adamu omusha. Sinabantu abangabaholi emasontweni, abantu abangabefundisi, kodwa izinto abazenza ngasese ziphambene nezinto abayikhuluma emasontweni. Umuntu uma ephambili epulpiti efake izembatho zebandla ukhuluma ukuphila, kodwa uma sesemzini wakhe ukhuluma ukufa. Kunabantu uthola umfundisi uyashumayela esontweni, ushumayela aze akhale inyembezi, kodwa ingane yakhe bayishaya isitimela isifebe. Omunye ukhuluma aze akhale inyembezi, iy'ngane zakhe zibhema insango. Omunye ukhuluma aze akhale izinyembezi, iy'ngane zakhe zidla idakamizwa. Abanye iy'ngane zabo zibamba inkunzi, abanye iy'ngane zabo thola ukuthi impela azenzi kahle nje emphakathini. Lo muntu uthi uphethe ivangeli lokuphila, lo muntu uthi uphethe ivangeli lasezulwini. Uzobafaka kanjani abantu bangaphandle ezulwini usashuka ingane yakhe isifebe? Uzobafaka kanjani abantu ezulwini? Uyobavusa kanjani abantu abangasekho usashuka ingane yakho izele? Usashuka ingane yakho mama wayincelisa ebeleni. Iyakuhlula, ihlula ngisho uyala, uyikhuza ukuthi mntanami ziphathe kahle. Ngicabangela thina njengabazali bakho ngoba njengoba singabaholi esontweni siba yinhlekisa uma mntanami usuwenza okuphambene. Bafundisi yini beyihlule kangaka? Bomama mfundisi yini beyihlule kangaka? Abantwana benu nihlule kubafundisa. Uyoyifundisa kanjani ingane ilunga lebandla usahlula eyakho? Ngoba njengoba ingane ikuhlula kusho ukuthi isibonelo esibi kwezinye iy'ngane ezisebandleni. Ungafani nalo mama owathi uma egibela emotweni, wagibela ethwele iy'nkuni, wagibela ethwele amasaka ommbila, wagibela ephethe inqwaba yezinto. U-driver fanele amsize amqukulise, ayithathe le nto ayibeke emotweni bese uyahlala free engathwele. Ngoba uma ezohlala ethwele isaka lommbila ekhanda, ethwele iy'nkuni, angeke lo muntu ahlale kahle kwakhona emotweni, uyohlala kabi. Kodwa uma ezongena emotweni athole no-driver, u-driver nje ubambe isiteringi uthwele isaka ekhanda, u-drive isiteringi mhlawumbe ubeke izinto emahlombe, uzomyeka lo mama engamtholi ngoba vele naye unemithwalo emsindayo. Nikholwa kanjani maKristu nisahamba ngezono? Nikholwa kanjani maKristu nithwele amasaka ezono? Nikholwa kanjani maKristu nisadla izitika ngezinto zasemhlabeni? Kanti leli zulu elingena ngemisebenzi siyolingena kanjani senze okuphambene? Khona le ndoda le kuthiwa yanyonyoba yofuna iqiniso le ekakumjitha lo behlakaniphile, lo Nicodemus, uyanyonyoba yena, wanyonyoba uNicodemus efuna ukuza iqiniso. Nathi makholwa siyanyonyoba siye kubathandazi siyofuna iqiniso, siyanyonyoba siye enyangeni siyofuna iqiniso, siyanyonyoba siye kubantu besintu siyofuna iqiniso, ngoba iqiniso liyafunakala ulazi. Umfundisi uzokubona njengomuntu ongalazi iqiniso, kanti wena usunyonyobile njengoNicodemus ngasese la uthola iqiniso. Sometimes uzoba nenhlanhla ukuthi unyonyoba uyofuna iqiniso, uthole nomfundisi enyonyoba naye ufuna iqiniso, nive iqiniso nithole nonke. Sokubiza-ke lapho uma nithole iqiniso nonke ningasajajani ngoba omunye uzoyeka, uzobaleka omunye uma esethola iqiniso. So myeke umuntu afuna iqiniso aze alithole.